Professor Emeritus President Hallelujah. It's not easy. So yes, there are attempts when ngihlonipha kakhulu umzawami Archbishop Mncube Archbishop emphakathi njengosihlalo wethu la eSoweto bese khaya eziwe national chairperson wethu uBishop emphakathi ngibingelele lonke ngabaholi bami isikhathi esingasekho ufuna ukuzama ukubamba sidlule kancane isikhathi esikamgadi so ngifuna ukuzama ukuthi ngithi kahle ngibingelela nabo bonke abantu kodwa ngabe ngenza iphutha President Bishop Mbokazi nami ngiyabingelela namhlanje ngijwayele ukuhamba ngedwa ngoba lapha ekhaya la ngihlala khona ilasibonga yethu ayiphila ngayinampilo kodwa namhlanje unkosikazi wami unzisa ukuthi ngithole le-feeling yokuthi abantu babebingelela bathi hayi mngani so bazalwane itabani izobancane silalelane ngendlela yomoya ngoba ngizosheshisa kodwa ngisho le uNkulunkulu size ku-revive awi-revive into engazange sizovuselela awivuseleli into uma ingabe ayikazi so isihloko sami sincane nje sithi nje namhlanje ngicela le mvuselelo ibe personal nani ingibheke nawe ibheke esikhathini esiningi sishumayeza abantu kodwa masize emvuselelweni ngokungaba kuhle ukuthi umunye nomunye njengoba kanje sikhulunywa nomunye ibe khona into akayithathele ngoba bazalwane asikwazi ukuvuselela into ebekade ingekho elendlini kukhona abantu ebebenezela kodwa ngobude bendlela zonakala Hlonipha ngomfundeli incwadi ngokuLuka chapter 5 verse 1 to 6 maningi amavesi ukuthi ngikhulume kancane Luke chapter 5 verse 1 to 6 Ifundeka kanjena ke bazalwane incwadi kaLuka isihloko sayo siqala kuverse 1 isihloko sakhona sithi ukubizwa kwabafundi verse 1 uthi kwathi uJesu engasolwandle egeza nabedwa isixuku samgunga ukuze sizwe izwi likaNkulunkulu wabona izikebhe ezimbili ngasolwandle abadobi babengekho kuzo behlanza amanethe wangena kwesinye sezikebhe okwakungesikaSimoni wamcela ukuba athi ukuxhela kancane emhlabathini uJesu wahlala phansi wasifundisa isixuku esikebheni eseqedile ukukhuluma wathi kuSimoni qhubekela ekuthuleni nehlise amanetha enu nibambe uSimoni waphendula wathi Nkosi sisebenze ubusuku bonke kodwa asibambanga lutho kepha njengoba usho ngizawehlisa amanetha sebekwenzile lokho babamba izinhlanzi eziningi kakhulu aze amanetha abo aqala
appointment kuyaba ama-appointment kaJesu. Isikhathi sivumi angeke ngisachaza ukuthi uLuka ubani. Kodwa ngizovele nje ngiye nje ngikhethe nje ufisherman oyi-1 uPeter. Lo mbhali umbize ngokuthi uSimon. uSimon Peter bokuyifisherman, a qualified fisherman and an experienced fisherman. Uma ukhuluma ngamanzi nenhlanzi beka-understanda kahle. Njengabanye bethu samukela inkolo sangena sagwala iy'phiwo zethu zasebenza, kodwa ngobude bendlela konakala. Ithi ngikwenteni kule chapter efundiwe ka-5 bakade bedoba akasho uLuka la, kodwa ngoba siqhathanisa ne-North John chapter 21 from verse 3 ngoba ufika kuseni uJesu, ngoba abantu abadobayo badoba ebusuku, ngoba emini akudobeki. Uma udobe emini isithunzi sakho sibalekisa isikhathi. So uPeter wahamba nabadobi ngesikhathi esi-right, nathi sishumayela ngesikhathi esi-right. Amabandla wakhayanga ngama-numbers. Uma sishumayela bashaya izandla, uma sihlabelele bayasinqoba, kodwa-ke zisalandwa yini inhlanzi. Ithi iBhayibheli uJesu lolu lwandle ababekulo ulwandle lwaseGenezaretha. Ulwandle lwaseGenezaretha libizwa futhi ukuthi ulwandle lwaseTiberiya. Alibonge Haleluya. Namu uJesu wameceleni. uJesu akwenzeki angaboni. Uma ushika uJesu uyabona. uJesu nithi iBhayibheli ekuseni wama ne-crowd eceleni kolwandle wafundisa. Lento agent kuwe, it's not agent to Jesus. Ngoba your timing akuyona i-timing kaJesu. uJesu uyewashda honorable professor uthi izinto azicele khula uzimukele segubhini, ngoba i-timing yakhe akuyona i-timing kaNkulunkulu. Waqhubeka uJesu wafundisa. Lento yokufunda ibalulekile. Abantu izinto bazibheka bayeka ukufunda. Abazalwane namhlanje ubaba uNhlapha ugulelwa umntwana la ibandlela siyofunda amavesi sikhona siyesibukwana. No. uJesu yababona bayashiyashiyeka, but he continued wafundisa. Angikule ibathansana mayiseqeda ngale crowd nazi ikebe zithu. Ama-fishermen awasekho ey'kebheni. Abanye bethu they have left their position. Ithi incwadi yomshumayeli uma umoya wombuso uvukele. uJesu ngoba ubale angeke azitshelele, uyabona nje uyashika eventually uzokusindisa uzele lokho. Ithi iBhayibheli weza uJesu, makeza uJesu decided ukuthi kuya kwisikebhe sikaPeter. Wangena esikebheni sikaPeter. Peter awukuthi kusuka kuma kuyini bengizomthethisa yazi Jesu awazi ukuthi I'm frustrated. Sishikashikele ubusuku asibambana zitho. It is embarrassing for a fisherman to fish angabuyina lutho. Ithi iBhayibheli kwase kugezwa amanethe. Kodwa uJesu akuthi ufake isikebhe sisuke. Hayi Nkosi yami Jesu kanjani. Uma sokufikwa lapha still sure ubakhali uJesu overseer. Lithi iBhayibheli wafundisa. Hayibo
Jesu labantu badiniwe. Labantu balambile. Labantu basehlazweni. Wena usaka kufundiswa izwi. Ngoba izinto zethu sisazwini. Azikho yena kodwa sisazwini. Isibhebhe lofundisa wazosele. Mayiseqedile umfundisi yakho. Wathi ke lalelani ke. Asiyele ejuleni. Yithi amasifika lapha ejuleni. Khosana manene. uPeter nakuba waye experience ngoba ukufunda kuhle bakuyingozi mawungalaleli umoya theology kodwa mawungalaleli umoya phonsa uthi lo ngoba ngoba kusho usangazathi ukhuluma amazwi mzawami ukhumbula amazwi uPeter ashiwo umama kaJesu uJesu hayi wathi uJesu mama ungena phe indabeni zami wahlehla umama kodwa wahlebelela hayi wathi la yini konke kusho noma yini ngoba What is in that impossible? Impossible. Peter, what about show? Show. Little Bible. Must have been like one. What was good the best in in time the truth? This position. What we just been about. Njoba siyabashwa ibe fangeni nje angenze kakhulu ngefoni sezohlala phansi kukhona umuntu ophatha iselfoni majogo abe nesizungu ngoba ifoni yakhe ayikhala akafonelwa uyithatha ifoni awunyaliza yazi ikiteko laba bamanithe ba-introduce lento ka-please call me. Na-spiritual kunjalo. Kukhona abahalela ubizwa. Yithi-ke, so yisendile please call. Kodwa lalela ukuthi Jesu uthini. Abomama bayathanda ithule lithi uzohlala enyaweni sika Jesu ngibe njengoMaria wayethandaza ikhona into engistrike kulela verse uMaria akasizwa ngokuhlala enyaweni kodwa lithi iBhayibheli walalela into esizayo yini sengiyayeka badonsa amanetha hayi awadonseka asevela banjibika ngoba sokunezi uPeter nalaba nabo badonsa nabo bamemeza laba bakwesinye isikebe uJesu bekana yanga ozani izosiza lithi iBhayibheli bathatha izinkanzi zagcwala isikebe sikaPeter saze sacisha kumina zafakwa kwisikebe sesibili manje waye wena unomoya if somebody is struggling somewhere, uJoba bazamani kubiza ukuthi umuntu alale uJesu angazi wafunda esikolweni angazi abangaphambi kwakho bathengu kodwa ngicela uku-invite namhlanje
ukuthi over and above your knowledge yezwini uye ngokukholwa ucela umoya ukulekelela uzokwazi ukuthi enguJehova bazalwane uJesu usibize uthi kubafundi ngilandeleni ngizonenza mina abakho baba hayi babedobela ukubulala inhlanzi kodwa shintsha ministry wozani ngilandeleni ngizonenza abantu but this time around